Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba unsibando okubingelelayo, ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu Inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa nangosuku lwanamhlanje oluyisimangaliso, simatasatasa. Kodwa siyambonga uNkulunkulu, ayikho into emnandi njengokusebenzela uNkulunkulu. Ayikho into emnandi njengaleyo. Siyabonga kakhulu bangcwele ukuthi uNkulunkulu usigcinile, selidumele emasumpeni. Abasaziyo isizulu sebeyangizwa. Mawungangizwa buza kumhlobo wakho ukuthi kusho ukuthini selidumele emasumpeni. Sizongena-ke enkonzweni yethu yanamhlanje, simbonge kakhulu uNkulunkulu ngenkonzo yayizolo. Siyamdumisa ngendlela emangalisayo, ube khona phakathi kwethu. Yilokho esikufunayo ngoba namanje siyafisa abe khona phakathi kwethu. Sikhuluma ngobunye-ke, ubunye, unity in Christ, oneness. Ngoba kufanele sibe munye. Abepolitiki bathi sonqoba simunye. Kwakuyisiqubulo-ke noma kuseyisiqubulo angazi, ngoba angisayazi ipolitiki. uNkulunkulu wangikhipha kuyo, wangifaka kweyasezulwini, ngilinxusa lezulu. Ngimele iNkosi uJesu Kristu, ngimletha kuwe engigibele, ngimletha kuwe ngiyimbongolo egitshelwa uyena. Okunye nokunye sesiyokubona sekuqoqa sesifike ekhaya ezulwini. Mina ngiyambonga uNkulunkulu wangikhetha kwasesiswini sikamame, ngingazi, kodwa lapho ngazi khona angibuzananga nenyama negazi, futhi angibhekanga emuva kusukela ngo-2011. Angizange ngibheke emuva. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyafisa-ke ukuthi sibambane ngezandla kwelikamoya sihambeni siyekhaya ezulwini. Ngiyacela ukuthi-ke siguqe, sikhuleke, siye ezwini lenkosi, sizwe ukuthi uNkulunkulu usiphatheleni namhlanje ngalo mlomo owulalele. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, dwalala phakade, wena owenza izindlu zakhe imishwayezo uyibeke phezu kwamanzi, wena ohamba ngenqola yamafu, wena owenza izingelosi zibe imimoya nezikhonzi zakho zibe ngamalanga bomlilo, wena owembetha amandla njengengubo, wena okhazimulayo ingunaphakade. Siyabonga ukusipha lolu suku. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo. Siyakhuleka uNkulunkulu, akekho omunye singamguqela simkhulekele. Wena wedwa odalela izulu walendlala, odala umhlaba uphanyekezeni. Siyabonga. uJesu Kristu Inkosi. Amen. Dumo lonke luya kuNkulunkulu, yena ohlala ekhanyeni ongesondelwe kukho, yena ophila ingunaphakade. Siyambonga kakhulu bazalwane, siyambonga bangcwele. Ngiyacela-ke ukuthi sifunde izwi lenkosi esilitholayo kuJohn chapter 17. Sizofunda uverse 20, 21. Sikhuluma ngobunye. Angiceleli laba bodwa, kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena babukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Nabo babe kithina, ukuze izwe likholwe. Thina simele ukuphila sikuJesu noNkulunkulu Baba, ukuze izwe likholwe. Thina simele ukuba munye sisodwa nje njengamakholwa emhlabeni, njengabazalwane emhlabeni, njengomzimba weNkosi yethu uJesu Kristu, yena eyinhloko. Uma kusihlula ukuba munye, izwe alizukholwa ukuthi uJesu uthunyiwe uNkulunkulu Baba.
Ngakho-ke ngiyacela ngiyancenga ke sizwaneni befundisi, singabi nandaba ukuthi liphi ihlelo, sizwaneni makholwa, singenandaba ukuthi ubani ukuliphi ihlelo. Siye ukugxekana, sibambane ngezandla, sisizane. Ungabi nandaba ukuthi usizo luvele kuliphi ikholo elikhonza kuphi. Uma luvele kumzalwane, luvele kumdali wakhe, livele kuNkulunkulu uqobo lolusizo lwamukele. Ngaphandle uma lowo mzalwane noma lowo mfundisi eshayekile, ngoba ngeke siphike bafowethu ukuthi siyashayeka, kufuneka sikuvume lokho. Yikho izwi lenkosi lithi asikhulekelaneni, ngoba khona iy'khathi zafika kuPetro, wathi uJesu, uPetro, uSathane unihlungile njengokolweni, kodwa ngikukhulekela ukuba lapho usuphendukile ubasize abafowenu. Labo abayibonayo indlela basize abangayiboni. Labo befundisi abayibonayo indlela basize abafundisi abangakayiboni, noma abayibona base beyaduka. Asisizaneni bafowethu, asisizaneni, sithandaneni, kube mnandi, umqhele mkhulu ezulwini. Ngiyababona-ke labo othi uyabasiza umuntu akuzonda, akucasukele, kodwa into enhle awuyigodlanga inkemba yakhe egazini. Igazi lalowo muntu ngeke libuzwe kuwe. Ngiyabancoma ngendlela emangalisayo abaletha abantu, ngoba igazi labangani babo nehlobo zabo ney'ngane zabo nabazali babo ngeke libuzwe kubona. Ngake ngacela ngelinye ilanga, ngathi awubuka ifoni yakho, uku-scroll-e nje, ubuka ama-contacts akho. Usho ukuthi akekho noyedwa ongamletha ekhaya lethu kulaba bantu abalapho. Obusukhohliwe ukuthi ukhona usibanibani, mhlawumbe nijwayele nokuthintana. Hhayi, mina ngikunika i-challenge. Ngiyajabula kakhulu kwabaletha abantu, kodwa khona abangakabalethi. Khona ongakaze alethe noyedwa umuntu. Seqeda unyaka esekhaya lethu, akakaze nje yena alethe umuntu. Ngisaphatha sebeqeda 2 years, akakaze nje yena alethe umuntu. Bese kuzoba khona abantu athe neviki elilodwa engenile, avele athulule inqwaba yabantu. uNkulunkulu akubusise yezwa, akubusise, akubusise. Thola ukuthi umuntu mhlawumbe akakaqondani nale message engengiyithumele istandard ukuthi uma ufaka umuntu sidinga ini nani nani, avele yena abathumele. Bese ngiqhamuka ngithi kuyashoda la, kuyashoda la, kodwa enhliziyweni ngijabule. Ngithi lo muntu lona akakazi ukuthi kuthunyelwa kanjani, kodwa usezwile ukuthi angifuni ukuya ezulwini ngedwa. Akanawo umona. Sikhuluma ngobunye, ngoba masimunye asifuni omunye umuntu ayisihogweni. Yazi abantu abangakholwa ngendlela abamunye ngayo, bathi abaphuzayo, yazi thina sinamaqhubu, sixabana namhlanje kusasa sesiyahleka sithengelana utshwala. Kodwa nina amakholwa ney'nhliziyo ezimbi aninabo ubunye. Ikholwa, ngiyakutshela wena, liqudula umlomo, uyalibingelela, lithule, lithukuthele. Mhlawumbe lithukuthelele nama usulibuza kahle kwenze njani, ngicasulo usibanibani, pho mina ngingenaphi, akazi naye. Limqhoqhobele idimoni lolaka. uShumayeli 7:9 uthi ulaka luhlala esifubeni sesiwula. Uyisiwula uma uthukuthele, uyisiwula isibili. Lisho njalo iBhayibheli, ufunde uShumayeli 7, Ecclesiastes chapter 7:9. Uyisiwula isibili. Khulula inhliziyo yakho. Musuba umuntu onamamotsi, musuba umuntu onamabala. Lokhu kuyisifo esiqeda ubunye nokuzwana. Bekunesihloko esimnandi engizithole ngisilalela ngidrive ekuseni, esikhuluma ngokuthi iy'ngane zandanyewonye zixatshaniswa yini. Yini ningezwani ekhaya? Uthi uJesu, mina ningusawoti womhlaba. Kwenziwa yini wena usekhaya lezwi, wena usindisiwe uyakholwa, kodwa ingane zakini azizwani? Kodwa khona wena ufanele ube usawoti womhlaba, ofanele uyolise leli khaya lizwane, uliqoqe, ukhulume nabo, ubatshele ngoJesu, kodwa uthule nje. Kwenziwa yini lokho? Kodwa uthi ekhaya ezulwini ngempela. Lithi izwi lenkosi ngabe ngalikhumbula.
ngiyacabanga ukuthi amaRoma, zamelani ukuthula. Lithi hlalisanani ngokuthula, ngiyolithola khona manje. BaseRoma chapter 12 verse 18. Uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. If kungenzeka ngokwenu, if it possible according to you, wena wenzeni? Yini wena oyenze? Uzobuzwa yini wena oyenzile kuze leli khaya lakini libe nobunye, izingane zandawonye zibe munye? Wenzeni wena njengomntwana kaNkulunkulu? Wenzeni wena njengomntwana kaNkulunkulu osekhaya lezwi, othola izwi every day? Yini oyenzile? Nakanokuhle phambi kwabantu bonke. Wenzeni wena? Awuyazi bakithi, nanti izwi likhuluma nawe. Hawu, nanti izwi lingakushibo ngathi liyawazi umndeni wakini. Ubheka amaHebheru chapter 12 verse 14. Zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Ongenakho angeyibona inkosi. Yini oyizamile wena kube nokuthula ekhaya lakini? Yini oyizamile kube nokuthula emsebenzini, kwisection yakho? Uzameni ukuze kube nokuthula esikoleni, ngisho mina eklasini lakho, noma kube nokuthula e-staff room? Wenzeni ukuze kube nokuthula? Uthulile nje nawe namaqembu ningothisha? Uzameni wena kube nokuthula? Yabona njengoba kuvaliwe nje ikole sine-break encane ephasika, makuvuleka kuyo ephasikeni une-assignment yokwenza labo thisha abazwane. Cele kuthisha omkhulu ubahlalisa phansi, uthisha omkhulu uma kufanele abe khona, kodwa umhlangano uconductwe wena. Uthandaze uthi uJesu Kristu uyinkosi. Ukhulume ngokuzwana nokubambisana nobunye esikoleni. Ningothisha, ningama-colleagues, ningabaphekayo, mhlambe niyapheka nipheka ukudla, ningabaklinayo, noma kumuphi-ke nje umsebenzi. Yindaba ningezwani? Mhlawumbe wena nje odala kungezwani, usaba ngisho nokubiza lowo mhlangano esengithe ubize, umuntu uzokhomba wena. Asibeni munye bazalwane, ngoba inkosi yethu isifundisa ubunye. Masibeni munye njengokuba yena nobaba bemunye, ukuze izwe likholwe ukuthi uJesu uthunyiwe uNkulunkulu baba. Awukhulumisani nomakhelwane, anizwani. Yindaba ningazwani, aningenelani. Unawo amandla uma uthandaze kahle, wangena kahle emkhosini, wambaqoqa umakhelwane, one by one ungene. Makhelwane, siyazwana thina, yini lento le? Cela sibe nomhlangano. Cela sibe nomhlangano, uma kukuwena-ke nokwakho noma kuphike, kube nomhlangano. Bahlale omakhelwane bazwane. Uma ubona ukuthi kunesidingo, lokhu uNkulunkulu okuncane akuphe khona, hamthenga amaqatha amabili nishise inyama, nidle. Wakha ini uzwano. Wenza lelizwi, Hebheru 12 verse 14, zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Ongenakho angeyibona inkosi. NabaseRoma chapter 12 verse 18, uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Ngikhuluma ngobunye mina. Kusewubunye ukuzama ukuthula. Ubunye lobo. Ake sithi fahla lapha kwabase-Efesu kancane singakaphumi ngibuka isikhathi. Uqala kwabase-Efesu chapter 4. Ngakho mina siboshwe enkosini ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngakho. Verse 2. Ngokuthobeka konke nobumnene nokubheka kade nokubekezelelana ngothando. Verse 3. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Yezwa-ke, yakha ukuthula, yakha ukuzwana, uzogcina ubunye bukamoya. Ake ngimphinde verse 3. Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Yakha ukuthula phakathi komakhelwane. Yakha ukuthula ningama-colleagues emsebenzini. Yakha ukuthula phakathi komphathi ne-colleague yakho ethize
esifike yamhleba ngoba uyihlukumezile, yakha ukuthula. Ngesikhathi wakho ukuthula ugcina ubunye. Niyeke ukuhleba. Akukho ukuthula mangabe kuhletshwa. Abukho ubunye ukukhuluma ngegama lomunye. Umeza kuwe ekhuluma ngegama lomunye mdiscipline kahle. Asukhuluma amagama abantu. Uma ikuphathe kabi icasela usibana uhamba umtshele. Musho uzotshela thina. Ngoba emva lokho uzolindela ukuthi sisayide nawe. Uphatheke kabi uma singasayidi nawe. Kanti asikho isidingo sokuthatha amasayidi la. Mtshela hamba ayohlambuluka. Ngeke aphinde azohleba kuwe. Isihlava esibe esiqeda ukuthula emabandleni. Uyazwana nabazalwane. Niyaxhawulana, niyabingelelana, niyaxoxa. Noma khona umshalazelelayo ufuna sondele kuwena. Masigcine ubunye. Lisho njalo nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesibopho sokuthula. Ubunye bugcinwa ngesibopho sokuthula. Isibopho ngolimi ozoluzwa ibhande. Ubunye buboshwa ngebhande lokuthula. Let there be peace so that there is unity. Uma ukuthula kungekho, ayikho unity. Kungaba umndeni, kungaba umshado. Uma ukuthula kungekho kulowo mshado ubunye abukho. Sidinga ukubamba umshado ube munye ngesibopho sokuthula. Ake ngibambe la. Isemnandi njalo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyamdumisa. Uyasithanda. Usipha ukudla kosuku nosuku kwelikamoya. Lethana abantu bazalwane ekhaya lezwi. Lethana abantu inamba esisebenzisayo u063 77 55 162. Ungayisebenzise enye inamba. Uma ungibuka lapha usithola ku YouTube, uthanda ukuba segroupini 063 77 55 162. Siyabonga ukuthi kanye nathi ku YouTube. Ngiyacela usubscribe. Batshele nabanye obalayela ku YouTube mabasubscribe. Siyacela subscribeani bazalwane. Nani niku WhatsApp. Okuyo lo muza ku YouTube. Umbuke lo muntu okhulumayo ukuthi mubi kanjani. Kanti usiyakwazi ukungena ke mase ungenile bese wenze njani? Uyasubscribe. Ngiyacela bazalwane ke subscribeeni. Sihambeni sekhaya ezulwini sidla ukudla kamoya. uNkulunkulu asidekela kona usuku nosuku. Ngiyabonga ukuthi ungitshelekile indlebe yakho. Ngiyabonga ababukayo ku YouTube. Ngiyabonga ukuthi ungitshelekile amehlo akho. UJesu Kristu inkosi asikude sithandaza. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa siyabonga ngenkonzo. Siyabonga ngakho konke. Ubusise lona loyo olalele nobukayo. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu. Bawenze bande sesifikile leso sikhathi. Ngiyavalelisa. uJesu Kristu inkosi.